Kodwa wena once wazithola ukuthi ubani, uyawuyizwa le idea uthi hey yazi yayinhle le idea but it's not for me. Why usho kanjalo? It's because wena usukutholile ukuphumula. Awusahamba ugijimisa izinto ezivelayo eziqhamukayo. Welcome once again kwiKwata2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge nje kuumusa. Kuthando lwenkosi silokhu sihlangana njalo, silokhu siza nje sizokhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Sanibingelela nje bazalwane, siyabonga ngokuthi nilokhu nibuya nizobukela, siyabonga support, ne-subscribe, ne-like, ne-commenta. Siyabonga kuma-channel members yonke i-support eniyenzayo. Mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel, ngizothi mina ungasashintshi ungayindawo la ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi ngempela nje ithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Sothi siqeda la ngiyathemba ukuthi uzosizakala. Masibonge bazalwane, sibuya eNgcobo bonke besambe nabo. Siyabonga bazalwane, angakezwa lutho ukuthi kukhona babe nenkinga. Ngizwa nje abantu abasangithintile bethi sahamba kahle, sakhonza kahle, sakhuleka, sabuya kahle. Siyabonga bazalwane ukuthi nonke nibuye niphephile. Ngiphinde ngibonge isupport yonke evele ngeindlela ezahlukene. Isupport ivele financially, bese ngeke siwenze lo amkhuleko ngaphandle kwefinance. Yavela ngemikhuleko, imkhuleko yini bazalwane, yavela nje ngamazwi eniwakhulumayo, na supporta ngendlela esimangaliso. Abanye bafika lapha yana eNgcobo bengilanda beza one by one bekhuluma belokhu bencumile bebonga. Bazalwane, nibuye nize ningifikisele nangeinyembezi. But kukho konke nje siyabonga. Engakusho mina ilokhu nje ukuthi kungavela engazathi yimina. Akusimina owenza konke uNkulunkulu. Nguyena owenza konke. Udumo mina ngililetha kuye. Inkazimulo yonke ngithi ngeyakhe ifanele yena. Thina singabantu nje. Abantu nje ama-vessels. Udumo ngilibuyisela kumnikazi walo. Siyabonga nakubazalwane kwi-team yonke esisebenzisane nayo. Angizukubabala one by one, sisazobonga futhi kahle esefikile noSisunomtha. Siyanibonga nje kodwa bazalwane, team yonke support, wonke owenze okuthile nganoma ngabe yiphi indlela. uNkulunkulu uyazazi inhliziyo zabantu bonke and ngelinye lamalanga sobona imivuzo yalokho okuhle esikwenzayo. Kasingene kwi-message namhlanje. Isihloko salapha sithi Jesus gives true rest. Jesu usinikeza ukuphumula kweqiniso. Jesu yena yedwa uyena ophethe a true rest, abekho baningi. Ithi ku verse 25, at that time Jesus answered and said, waphendula wathi Jesu, I thank you Father, Lord of heaven and earth. Ethi ngiyabonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, that you have hidden these things from the wise and prudent and have revealed them to babes. Usifihlile lezi zindaba noma lezi zinto kulabo abahlakaniphile nabaziyo, kodwa wazambulela abantwana. Khona lezi zinto abambulelwe zona, bese kuba khona lezi zinto ezifihliwe kubona ngenxa yobuhlakani. Ungabi ihlakaniphi ke mawuza kuNkulunkulu ngenxa yokwazi too much. Ungazi too much mawuza kuNkulunkulu. Uthi kodwa uzambulela abantwana. Kusho ukuthi mawuza kuNkulunkulu kufanele ufane nomntwana. Ube isiphukuphuku. Abanye abantu bathi phela mawusho kanjalo uthi kusho ukuthi fanele ngibe isiphukuphuku. Yebo, yiba isiphukuphuku, yiba ubuwula. Kunjalo nje impela, futhi kuyamthokozisa uNkulunkulu ngalabo abayiziwula. Ngaleli ivangeli lobubuwula lobo, kuyamthokozisa uNkulunkulu ngoba lokhu kungamandla kaNkulunkulu. But kuyihlakaniphi iyafihlakala le ndaba. Ababe bayayithola ngabayazi, but asiqhubeke nayo. Ithi ku 26, even so Father, for it seemed good in your sight. Uthi kwemehlweni akho ukubone lokhu kukuhle Baba. 27, all things have been delivered to me by my Father. Kusho uJesu Kristu uthi all things have been delivered to me by my Father. Shuthi kuye, akathi all things have been delivered to us by my Father noma by our Father. Uthi konke
The word all things means all things. Konke ongakucabanga kunikezelwe uJesu Kristu yena yedwa. uJesu kuyinkosi eyafika ezemhlabeni washumayela izwi wakhuluma iqiniso lodwa amangalithizo ayengekho kuyena. Watholakala engenasono kuphela nje wafela izono zethu yena watholakala engenasono. Shuthi konke ayekwenze ukukhuluma kuzange kube namanga. Ukubeke njengendoda eyaphila emhlabeni yakhuluma iqiniso uJesu. Ukube bebebaningi wayethi all things have been delivered to us by our Father. But uthi to me by my Father. Konke kunikezelwe kuJesu Kristu. That's why sibizelwa kuJesu Kristu ngoba konke kunikezelwe kuye ngubaba. Konke kukuye. Ukuphila nje kwethu konke kuJesu Kristu. Bese laqhubeka ethi and no one knows the Son except the Father. Nor does anyone knows the Father except the Son. Omunye umuntu akathi mayelifunda ke la thina bonake laba bathi bayazi indodana bazi uJesu abanye bathi bazi uNkulunkulu lantu bakhuluma into ezingekho. Cha, liyaqhubeka leli verse. Malithi akekho wazi indodana ngaphandle kaBaba. Akekho wazi uBaba ngaphandle kwendodana. Liyaqhubeka. Iphinde ithi and the one to whom the Son indodana wills to reveal him. Okusho ukuthi indodana uJesu Kristu inkosi yethu kukhona ethandayo ukuthi yambule kubona noma izambule kubona. Bakhona. Yibaphi labo? Uthi umeqala lapha yana nje ku verse 25 uthi ngiyakubonga Baba Nkosi yezulu nomhlaba ngoba lokhu kufihlile kulabo abahlakaniphile. Laba abantu bayazi kufihlile kubona. Kodwa awakwambulela abantwana. Fana nje nomntwana uzobona izinto zokwambulwa. Lezi indaba zombuso zokwambulwa kwena. Uma ngabe yofana nomntwana. Umntwana ke uyafundiseka. Umntwana nje uyahlala uyalalela futhi. Iningi lethu sathi mase sisindisiwa sisavele sagcina sesingasafundiseki. Sisavele sazi too much. Sesiyazi. Iningi lethu asifundiseka siboniseki noma umuntu eqhamuka ethi yakubonisa ufuna ukuboniswa. Uthi nami ngiyazi nami ngisindisiwe. Umntwana uyahlala phansi amamele. Uyafundiseka umntwana. Umebuza akabuzela ukuphikisa umntwana ubizela ukunderstanda. That's why ebuza. Ufuna ukunderstanda lento oyikhulumayo. Hayi ukuthi ukubuzela ukuthi uzokuphikisa. Thina siphenduke saba abantu ukuthi noma sithi siyabuza ubuzela ukumphikisa umuntu. Well, ngiyakubona ukuphikisa umuntu sigcina sesiphikisana noNkulunkulu. Iyambulwa indodana kuloyo indodana ethanda ukuthi imambule noma uyambula ubaba kuloyo indodana ethanda ukuthi mayimambule kuloyo kodwa ufana nomntwana. Ithi ke ku verse 28 come to me all you who labor and are heavy laden and I will give you rest. Uma nje lithi come to me chaza khona impela ukuthi izani kimi. Ngisasho namanje kuba uJesu kwangesuyena yedwa indlela eya kuNkulunkulu ubaba wethu. Njengomuntu waphila emhlabeni ezokhuluma iqiniso ezosilethela iqiniso wayezolikhuluma iqiniso wayezothi come to us ngoba zazizobe ziziningi indlela eziya kuBaba. Kodwa futhi kunokuphumula futhi kwakuzobe kukuningi futhi. Kodwa manje akasho uJesu Kristu ukuthi come to us. Ukuphumula kuveli kwabaningi but uthi come to me. Nyazi abanye sebeshilo bathi umJuda abanye bathi umlungu. Yabona nje abantu basho zonke izinto. uJesu wafika emhlabeni wathatha isimo somuntu. Wayengeke athi mayesesela emhlabeni abe half Indian, half white, quarter black, quarter Chinese. Cha. Kwakufanele nje aphile kwisizwe esithile. Ukhumbula uNkulunkulu there is no division. kuNkulunkulu singabantwana siyicreation yakhe sonke. Usithanda sonke ngokulinganayo. Bese kuzothi thina abantu emhlabeni because thina singabantu sibuye silandele neminye imimoya. Umoya nje we-division awuqhamuka kuNkulunkulu uqhamuka komubi. Omubi yena ocause i-division each and every time. That's why abanye bengafuni ukulandela uJesu Kristu. But ke fana nomntwana ke wena. Yenza lokho kushiwo yizwi uthi uJesu masize kuye come to me. Masiyeni kuJesu Kristu. Uthi sonke thina esisindwayo nesikhatheleyo. Uyabona nje mawuzazi ukuthi ukhathele uyasindwa.
woza kuJesu Kristu uthi and I will give you rest, uthi kuye sothola ukuphumuza. Le ndaba ke yokuthi I will give you rest idiphu, but ake siqale nje ngale esiyaziyo. Ukuthola ukuphumula kuJesu Kristu ayithi njengoba ethi size kuyena masihamba siphuma sivangela sitshela abantu ukuthi wozane kuJesu Kristu kuyena kunokuphumula. Sithi izani njengoba ninjalo. Ngempela futhi njengoba unjalo ungazama ukuyilungisa ngoba ngeke uyilungise. Mina nawe singabantu angeke sikwazi ukuyilungisa, kodwa yena masiza kuyena sinjengoba sinjalo yonke into izopheleliswa. Sathina sazalelwa kulesi sono, umhlaba wesono. Kwanezinto esiyithola sesingene kuzo abaningi bethu asisakwazi ukuphuma kuzona, saba addicted kuzona. Indlela yokuphuma kulezo zinto lezo ngoba ziyisono ithi via Jesus Christ, iza kuJesu Kristu, yena uzokuphumuza. Uyo namandla okuthi ashisele izinto zobumnyama nalama addictions awasuse kumuntu, umuntu asale phumulile. Uzu njengoba unjalo uyivuma nje izono zakho uthi mina nginje futhi ngiyahluleka, la nala mina ngisahluleki. Zivume, ungazama ukuhlakanipha uthi awuhluleki. Zivume uthi la nala mina ngiyahluleka. Athi uyabona uyichaza mhlawumbe ungatshela omunye umuntu uma kuhleke enzani, it's okay, wena indaba yakhe inoNkulunkulu. Zivume nje wena uyichaza, yena uzokuphumuza. Lalela uma ngabe isiya a bit deep ngoba ukuphumula vele ukuthethelelwa kwezono nokutholwa futhi ngunaphakade kulandelene uJesu Kristu. But ake siye a bit deeper ke manje. Uma ethi uJesu Kristu, come to me all you who labor and are heavy laden and I will give you rest. Akithi thina singabantu senza kanje thina. Sifuna ukuphumelela emhlabeni, sifuna ukuphumelela empilweni. That's why abanye bafundele lokho, abanye bafundele lokho, abanye basaqhubeka basalokhu befunda nje ukuqhubeka kuya phambili. Uma usuze kuJesu Kristu akunikeza ukuphumula. Ukuphumula kuye kutholakala ngalamazwi atholakala lapha ya kuverse 27. Uma ngabe nje ethi konke kunikezelwe kuye uJesu Kristu, ushuthi uyo namandla. Uthi akekho wazi indodana ngaphandle kaBaba, akekho wazi uBaba ngaphandle kwendodana. Bese ethi and the one to whom the Son will reveal him. Kanjalo nalo indodana ethanda ukuthi mayimambule. Yabona ke that day indodana enguJesu Kristu yambulwa kimina nakuwe. Kula sothola khona a true rest. Njengokusho kwalesi sihloko lesi sithi Jesus gives true rest. Kula sothola khona ukuphumula kwangempela that day uJesu wambulwa kuthini. Yikho lokhu kuphumula. Omunye angaqhamuka nenye inkolo. Ngeke azakudukise ngoba wena sewuyazana naye. Uthe uJesu akekho wazi uBaba except indodana, akekho wazi indodana except uBaba. Shuthi uJesu wangeke umdukise emhlabeni ngoba wayazana noBaba. Kanjalo nathi that day sazana noJesu. Akekho sengakudukisa akutshele ngomunye uNkulunkulu athi uJesu ayikho indaba yakhe ngoba wena usamlandeli kuphela ngokwemibhalo but usumlandela uyamazi. Then ngekho omunye umuntu sengathi uyakudukisa kuleyo ndaba. Ingakho kufanele sazane naye. Uthi noma esho futhi uJesu uthi ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Kufanele kufinyelele to a stage la khona simazi khona, la ambulwa khona. Lezi ndaba ngithi mina ezomuntu noNkulunkulu. Wena uwedwa lwela ukwazana naye. That day wazana naye you will find a true rest. Uzothola ukuphumula. Uyothi kungenamuntu osengakudukisa futhi kuye uJesu. Umbona uJesu uzibona wena kuye. Uyazithola wena ukuthi wena ungubani emhlabeni. Uqala nokuyithola ukuthi awu okay mina emhlabeni ngazela lokho. Oh mina emhlabeni nakho kufanele ngikwenze. Usuyayeka ke konke lokho okunye obukade ukugijimisa obucabanga ukuthi kuyimpumelelo kuzokusiza. Yebo nakho bekungakusiza but usuyakuyeka konke. Usuyaqala manje ukushaya indiva konke ngenxa kaJesu osumtholile. Usuyaqala ke manje konke lokho okunye bekungazathi nakho kuyasiza. Uyakudela konke manje usulandela yena ngoba yena usambuliwe. Ukudela ke kuchaza lokho kusambuliwe kuwena
usuyayidela ezinye izinto ebeziyinzuzo noma ebezingaba inzuzo. Yazi mahleli singabantu siba nama-ideas. Athi omunye ngina this idea, yazi masingenza 1 2 3 ngiyakutshela empilweni impilo yethu ngathi. Uyibone lento futhi ngempela uma ngabe ningakwenza ngempela impilo ingavela ikhule nibe right empilweni because that idea is very good. Lo muntu eza naye ayisonisono. Kodwa wena once wazithola ukuthi ubani uyawizwa le idea uthi hey yazi ayinhle le idea but it's not for me. Why usho kanjalo? It's because wena usukutholile ukuphumula. Awusahamba ugijimisa izinto ezivelayo eziqhamukayo. Ngoba wena sewukutholile ukuphumula usuyazazi ubani. Usuyazi wena ukuthi okwakho konke koqhamuka uma wenza lokho okufanele ukuthi mawukwenze. Lokho sukubonile ngesikhathi ambulwa kuye. Ukwambulelwa kwethu uJesu Kristu is not nje just nje for ama testimonies kuphela, but kuzothi wena uJesu ngesikhathi ambulwa kuwena kuzothi ke manje wena know yourself ke manje khula kuye. Qala ke manje nawe uhambisane naye. Finyelela to a stage ke manje la khona wena ungasabheki ama validations aqhamuka kwabanye abantu ngoba umunye umuntu angaqhamuka athi hey mawungenza ngalendlela wena manje usuba in line noNkulunkulu ukuthi uthini yena uthi ku right yini mangikwenza lokho. Uma ngabe ethi ngakwenza ngikwenzi, uma ethi ngikwenza ngikwenza, wena each and every time uthi mangikwenza lokho uyajabula yini. Uma engajabula uyakuyeka, uma ujabula uyaqhubeka yakwenza yini ngoba usuthole wena ukuphumula. Usufana wena nomntwana, usahambi njengabantu abahlakaniphile bakulelizwe. Abantu abahlakaniphile bakulelizwe akwambula kubona lokho, fanele ube umntwana then zawukwambula lezi ndaba bese uthola iqiniso la ngempela. Mawusunjalo usukukhululekile man, sukusuthela nokuphila ukuphila ukuthola la emhlabeni lokuphila okuphila kuyingona phakade okuya kuyingona phakade wena uqala ukutaste la emhlabeni. Abantu bexakekile athi umuntu emina ngixakekile ngizothi mina kukhona kuyaphumeka la exakekini uma uyolandela uJesu Kristu yena enjengoba enjalo. Ithi mayiqhubeka ithi verse 29, take my yoke upon you and learn from me. Masithwala ijoka lakhe sifunde kuye. Sifunde masibheke kuyena nje sifunde kuye. Uthi for I am gentle and lowly in heart. Ngiyathanda ukuyifunda nje ngesilungu ngoba inginikeza a better understanding. Ngiyazi ngesiZulu iya understandeka futhi kahle. But uma ngabe ethi for I am gentle and lowly in heart, uthi ngigentle shothi ngithobekile, ngimnene ngenhliziyo ngithobekile. Shothi uma ngabe sifunda kuye nathi kufanele sithobeke sibe mnene. Kufanele masiphuma soshumayela sihambe siphume simnene sithobekile. Inkinga yethu thina siyakhohle ukuthi nathi sasiyizone zathethelela izono zethu. Bese masiya kubantu asafiki simnene, asafiki sithobekile, sifika sesilwa nabantu. That's why abantu bengayifuni indaba yensindiso. Kanti uma ngabe singafunda kuJesu Kristu, njengoba ethi he is gentle and lowly in heart, emnene, ethobekile, nathi sifunde kuye. Sikhulume nabantu ngobunene, kusho ukuthi ngenhliziyo ethobekile. Umuntu uma umtshela ngoJesu Kristu ungathi ngizokabhisono, cha, wozotshela umuntu nje ngoJesu Kristu. Ngoba umuntu once wathola uJesu kudilika into eziningi la kuJesu Kristu. Izono ziyayidilikela, neconfusion emntwini iyayisukela, bese umuntu esala enani enokuphumula. Ithi and you will find rest for your souls. So kwazi ukuthi sithola ukuphumula for imphefumulo yethu. Ithi ku verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. Joka la Jesu Kristu lilula umthwalo wakhe awukho nzima. Unzima kodwa kumuntu ongafuni uJesu yena yedwa. Kunzima kumuntu ofuna ukuthatha uJesu amhlanganise nabanye onkulunkulu. Ngoba into esixabanisa nje noNkulunkulu ukuthi sithi sisindisiwe, sithi siyasonta, sithi nathi siyamlandela uJesu Kristu, kodwa sitholakale futhi silandela nabanye onkulunkulu. Sibalandela kanjani laba abanye onkulunkulu? Uthi umuxakeke empilweni, uthi wena ayingeke, sekufanele ngiyoconsult manje. Ngoba mawungabe uvelelwa izinkinga empilweni, ayavela namanye amavoice athi yambona ke lo Jesu wakho, yambona lo nkulunkulu othi yamlandela.
hamba nawe uyobheka emsamo lapha kuyolungisa izinto zakho lapha emsamo. The minute wenza kanjalo yakwabanye uNkulunkulu, and ngesikhathi uyakulaba abanye uNkulunkulu, labo uNkulunkulu bazoblock ukuthi wena ungazani noJesu. Ekugcineni wena uyobulokhu ukhale njalo, ngineminyaka ngikhonza ngisonta ngilandela uJesu Kristu, kodwa mina kwambulwa lutho kumina, ingoba uyamsheba uyamhlanganisa, mawubhekana nobunzima uyambalekela. Fana nomntwana, umntwana ngisho noma angabhekana nobunzima obunjani ubaleka kubaba wakhe noma kumama, uya kumzali wakhe umntwana. Uma nathi ngiyofela la kumzali wami, noma ungathi hayi nalona umzali wakho naye ubaba wakho noma uma wakho, uyoshathi yavele ngoba ku-age kamama nobaba, umama ubaba, kodwa nangu uma wami ngawucasha kuye. Nathi masibeni njalo, asikabalekeleni kwabanye onkulunkulu, abanakuphila abanakuphumuza. Instead laba abanye onkulunkulu basenza sibe blocked, sivaleke, singazani nonkulunkulu. Kanti indaba yokulandela uJesu Kristu, indaba kahle kahle ayithi ba umsonto, but ithi yazana nonkulunkulu. Kanjani uma ngabe ethi nje you will find rest for your souls, ingoba uma uswazana noJesu Kristu uyothola ukuphumula. Hayi kulandeleni kuphela, yazana naye. Mina lokho nje ngikushoyo, masazane naye. Kuningi sokunqoba uma ngabe sazana naye, but uma ngabe sazani naye kuningi futhi okuyosihlula. Futhi singagcina sesimhlubukile, singagcina sesithi asimfuni uJesu, singagcina nathi sesifana nalabo abamphikayo. Kanti sihambe naye iminyaka singafunanga ukumazi, bese kubalula ukuthi umuntu avele asihlwithe. Kanti uma uhamba wazana naye akekho yokuhlwitha, ngoba wena wazana naye, kuyena kunokuphumula. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu, asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Inkosi inibusise kwizindawo zonke. Nginithanda ngendlela esimangaliso. Amen.